Ingakho mfethu ngithe mina into engihaqile kakhulu inkambi zomama. But umuza nenye inkinga mfethu siyahlalela phansi sifakele ibhopolo sikwazi ukuthi silungise. Yabo njengalo okuchaza njengamanje ukuthi mhlawumbe umuntu ufuna ukususa inhlanga mhlawumbe wathatha isigubhu ufuna uyosilahla o mhlawumbe kukhona into ayenza nje ukuthi mhlawumbe wayithakatha kodwa usefuna ukuyeka manje. Ufuna siyogeza ngendlela ethize. Yabo indlela yokugeza ke kulabo bantu abakanjalo mfethu ufuna ukugeza ngathi mfethu ukhipha inzilo. Ngoba usuke ukhipha lokho bomnyama ukuthola mhlawumbe umuntu kunezinto azenze ezimbo zagcina ebulala umuntu mhlawumbe ngamakhambi. Kumele sami sokugeza lapho ukuthi mhlawumbe ufuna ukuyolahla into ezithize nakhona kunendlela yakhona yokugeza ukuthi futhi nakhona mfowethu wakhipha isisi nakhona kunendlela yakhona mfowethu yokugeza ihlukileyo yokhipha isisi nokuphuphunyelwa isisu ayifani. Labakashana kaMenzi yaphuza umlazanga ngemva nendaba endlondle noPhapha ekhanda enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sibingelele hlangothi zonke zomhlaba sithemba ukuthi abantu bayaphila. Le Black Live TV igama lohlelo ke izimpande zama-Afrika. Sikhuluma ke sijule sikuthinta izinto ezithinta isintu nokunye ke nje okudinga ukwazi abantu laba bakhonze kakhulu impande yesintu. Sizwe ukuthi mhlambe bona bafuna ukuphawula bathini. By the way ukhona ke umelaphi wendabuko yethu esimazi sonke odumile ngezinto ezithiwa ama-testimony umfoka Mapholo. Mfethu hayi mina nguMapholo uMashiya amahle fuze fulela unyuso iqade lihle. Thina safuka umuntu enqini savuka sakho ifilanga. Thina amanye amadoda ubuya ngamahlahla sabuya ngeenkomo. Isalukazi sami sasivalele sasijwayele ukuthi ke unompunyumponywana uphunyuka abemphethe. Uma favuka njengeda ngabala intombi zimbuka zihamba namasokazi yahoshla ima. Kuya. Unjani makunje? Hello. Hi. Hi, how are you? I'm good and you? Good to see you again. Nice to be back. Seems as if we have to welcome you to our new home. This is your home now. Of course. You belong here, huh? Thank you. Can I call you Mrs. Ngobo? Of course you can. Okay. Hey wena mfethu akuthanda ukungithesta mfethu. Yazi ngendlela ongithesta ngayo ngathi ufuna ukubona ukuthi ngempela ngathi ke ngiyathandana nalo sisi. No, people are complaining. They say, this Mr. Ngobo thing is faking this relationship. So that is why I'm saying, can I call you? Owakwami lo mfethu. Yazi ngakuprovela kwamanje ukuthi Prove me wrong, man. Prove me wrong. What's utshengisa? Oh, okay. Podcast wrong. It's all about kiss. So uyazibonela ke baba. Ngazakwethu. Thank you very much. Asikelele uhlelo lwethu sinamhlanje abantu balindele ukwazi nokuzwa ukuthi umfoka Ngcobo njengoba edilekile eseThekwini. UseThekwini nganzakwethu uzosichaza lokuthile acabanga ukuthi abantu bayadinga ukwazi ngaye nomsebenzi wakhe. Yeah, so mina mfethu ke njoba engakhuliswa isalukazi yabo isalukazi sami mfethu besingakazi sibe umuntu ophatha amakhamba amnyama besingakazi sibe umuntu mfethu owenza into ezithe phecelezi ngisho noma ecasukile bethi nje uNkulunkulu uzobona uNkulunkulu nedlozi uzobona. So mina ke mfethu ngenxa ukuthi ke ubephatha inkambi zokulapha abantu engifundisa ngase ngibe umuntu ke mfethu ke oyifundisayo nami ngokuthi ngazi ngezinye zezinye inkambi. Mina ngeke ngiqamba amanga mfethu njoba ngiyigedla mfethu nginako ukuganga okuncane. And lokuganga enginako mfethu ke njengomuntu odayisa amadliso, ngidayisa ibambelelo, ngidayisa obheka mina, ngidayisa mfethu izinto eziningi nje mfethu ezihlangane nezinto zothando. Shuthi kahle ikhambi langikhetha mfethu ke ngakhethwa ikhambi lothando mfethu which is futhi nakhona inkambi zomama ngisayo ukuthi kahle shuthi ngempela kunedlozi lomuntu esifazane omini. So lana mfethu njengoba ngishilo ukuthi ke nedliso la ngaphansi nginesibambelelo nginesikhafulo nginobheka mina nginenyembezi enhliziyo kusuke kuyisigqabu senhlanhla yabo bese emva lapho mfethu ngibe nomcebo okuhlaza isigqabu esihle engisanda ukusikhipha leso hayi mfethu angifuni uqama amanga lapha na ke kuyanyiwa bese emva lokho ngibe neziwasho mfethu ngokuhlukahlukana kwazo khona isiwasho sama blesser khona upink water khona ukhanyisile khona umcebo isiwasho yabona uyazisho ukuthi owani ukhanyisile uyazisho sama blesser ke sinawo ukuthi futhi nakhona sibe nento enhlanhla kodwa futhi nakhona sikudonsela umuntu onemali bese emva lokho kube khona futhi nezinkambi ke zokuthi uyihlambulule ugeze mfethu uphalaze sibe
izimbiza mfowethu esidayisazo omama nezabantu besilisa kodwa mina ngiyidayisi sezamanzi ngifuna ukuziphekele wena bese emva lapho mfowethu nje sikwazi ukuthi sise nabantu emanzini sinanebhavu futhi lapha eGoli mfowethu opposite kwama Towers eOrlando eBaramoli indawo yami kuthiwa iMadam Teresa kunesigodlo ngaphakathi mfowethu ngisho noma ungathuza nayiphi inkinga siyakwazi ukuthi sihlale nawe phansi sihlanganise amakhanda sikhipha amakhamba azokwazi ukuthi akulekelele ngoba ngisho nanomuntu wecala siyakwazi ukwenza noma ulahlekelwe impahla mfowethu siyakwazi ukuthi ke sikulungiselele sho nje kahle kahle nginalo ikhanda lamakhamba ahlukahlukene kodwa ikhambe langahaqa kakhulu mfowethu ikhambi lo mama okuyikona mfowethu ukuthi hayi bayabuya abantu la ekhaya baluwashe iphedi mfowethu angifuni uqamba amanga but into engifuna ukuthi ke ngisho ngoba izinyanga eziningi sinako ukukhuluma nje mfethu bese uzwe ngathi mhlawumbe ziyayimarketha mina ngilenyanga le eshaya isifuba and futhi nakhona enokuyithemba ekutheni ungaqala uthenga amakhambi ami ufuna ukufaka before uzucele kumina uthathe leyo number uthi ke mcebo mfana kagogo bengisacela uqale ngibone umsebenzi wakho kuqala bese emva lokho mase ngibona umsebenzi wakho kuyima ngithenga inkambi zakho angifuni ukuthi uthenge inkambi zami ungakawuboni umsebenzi wakho so uma uthathe leyo number leyo ngicela ukuthi uyithathe bese uyasho ukuthi mcebo ngisacela nje ukuthi ke ngibone umsebenzi wakho kuqala before ngithenga inkambi zakho ngobani mfethu ngoba ngiyazazi ukuthi angishaya eceleni ngishaya khona and enye into ngiphisana ngeinkambi mahala mina ezami inkamba uyithengi the only thing oyenzayo nje kuphela mfowethu uyawukhunga umuthi ukhunge ngo250 ngiba nezipesheli ehlukahlukene ukhunge nje ngo250 uma usukhungile ngo250 unawo ukuthi ke kuleso special uthola inkambi mhlawumbe zo3000 zo4000 and then uzithola mahala ngoba esikhathini esiningi ukwazi ukuthi uthathe umuthi mahala ungawukhunganga ngoba ngeke uzusebenza kufana nje ukuthi uhambe uyothatha ubulongo esobe sikugeza ngawo emanzini bese emva lokho ungawukhungi yabo mina mengifika nje sibayeni senye indoda ngiyawukhipha nje noma 200 ngifike ngukhunge lobo bulongo lobo ngoba mfowethu ngifuna ukuthi bubelonge kumina so now umuthi ukuze uzokwazi ukusebenzela ufuna ukukhunga ingakho ngagcina sengifika nemethod ukuthi abantu ngithi mina abakhiphe nje just 250 and then bafike bazoyithathela inkambi mahala kumina iloko nje ngisebenza ngako mfowethu kuyona yonke lento siyichazile amapholo abantu bahlukahlukene ngokubona abanye sebegileke kakhulu beza kuwe mhlawumbe nezinkinga zokuthi ufuna ukususa izinto ezisegazini ayicaba noma ayifaka uyafika umapholo bakuleyo part noma yena usebenza lezi zinto nje ethiwa ukuthatha umuntu osehambile umbuyise azothandana only ingakho mfowethu ngithe mina into engihaqile kakhulu inkambi zomama but umuza nenye inkinga mfethu siyahlalela phansi sifakele ipopolo sikwazi ukuthi ilungise yabo njengalo ukuchaza njengamanje ukuthi mhlawumbe umuntu ufuna ukususa inhlanga mhlawumbe wathatha isigubhu ufuna uyosilahla o mhlawumbe kukhona into ayenza nje ukuthi mhlawumbe wayithakatha kodwa usefuna ukuyeka manje ufuna siyogeza ngendlela ethize yabo indlela yokugeza ke kulabo bantu abakanjalo mfethu ufuna ukugeza ngathi mfethu ukhipha inzilo ngoba usuke ukhipha lokho bomnyama ukuthi mhlawumbe umuntu kunezinto azenze ezimbo azagcina ebulala umuntu mhlawumbe ngamakhambi kumele sami sokugeza lapho ukuthi mhlawumbe ufuna ukulahla into ezithize nakhona kunendlela yakhona yokugeza ukuthi futhi nakhona mfowethu wakhipha isisi nakhona kunendlela yakhona mfowethu yokugeza ihlukileyo yokhipha isisi nokuphuphunyelwa isisi ayifani yabo angazi abantu ngoba phela banokuthi mhlawumbe ukhipha isisi uphuphunyelwa isisi noma ukhipha isisi ufuna ugezwe kanje kanti kunendlela zakhona ehlukahlukene ngoba umuphuphunyelo ungasangalenza iladi for ukuthi usho ukuthi ingane ayihambi iyongena kahle emndenini ikwazi ukuthi iyamkelwe ukuthi usikhiphile nje wena isisi owazi ukuthi usuwenza icala wabulala so ufuna ukugezwe ngendlela yokuthi wena ubulele nezithekisho nakhona mfethu uma ngisho njalo ngisho ukuthi umuntu owenze leyo nto usesimbuka njengomuntu oyisoni kunezathu abanye abenza ukuthi kukwenzeke kanjalo ngoba ngiyazwelana nabantu besifazane uthola ukuthi umuntu wesifazane wathola nje umhobholo wenja nje yomfana owavele nje wafika walala naye wadlala ngayo wamshiya kanjalo naye wasebuka isimo sakubo wathi yazi angazi ukuthi ngizoyimisa kanjani lento le agcine seconfuse emqondweni agcine ethatha isinqumo naye ethi na uzama ukuvikela eyakhe impilo ukuze ezohamba uthola umsebenzi aphile mfowethu abanye ke bake bangibuze la ngoba mina ngiyaxoxa nabantu ngithi ngihlangane nabo babuze lezi inyanga zenu sichaka ziyasitshela ukuthi umuntu uyamlanda buyi inkinga mayisekhona ngisazi ngizokwenza njani ukumgcina khona ngoba mhlawumbe phela umgadla ngalento umgadla akaze ukuthi then now seseduze sekufanele kumgcineke khona aphinda adini wahambe futhi lokho wakho efanjalo ebuye ikhona into ethi mayisehleli
siyamhlalisa. Ihlukile lento sichaza. Isikhafulo sokulanda umuntu, isikhafulo sokulanda umuntu. Hayi ukuthi ususumlandile manje ngaleso sikhafulo sezoba uthando ulavidavi. Funa kube ukuthi mfethu uma usumlandile bese uyadlulela uthatha inkambi njengesibambelela or uthatha idliso la ngaphansi or uthatha idliso lephupho. Ila usumkhanda khona ke nawe kuluka umruvaya ke ngeinkambi kumthakatha phela nawe ke ahlala zinze azwe wena. Mina abantu bami bayazi mfethu imost yabo ungasihamba ku YouTube yami umcebo umfana kaGogo uyazi lapho uzofika ubona ama testimony ayisixhanti akhulumayo lapha ngama testimony angile ngenza izinto eziningi mina ku YouTube yami ngifuna nje ukuthi ngikhulume ngomsebenzi engiwenzayo so ngifonela abantu ngqobona abantu ukuthi bayikhulumele bona ngifuna ngendlela engenza ngayo asifonele umuntu esimaziyo sithatha ifoni sibhekise escreenini senze irefull bese emva lokho siyaclicka umuntu bese emva lokho samfonela ayikhulumele yena ukuthi usizakale kanjani la ekhaya mfowethu. Okay, asichaze okunye ke mhlawumbe ocabanga ukuthi abantu kufanele bakwazi sasigoqa nje. Mfethu engingakusho nje mfethu ukuthi ke mina izinkamba ngidayisi ngiba nespecially uma ufuna nje ukuthi uzolashwe yimina ngena ku WhatsApp yami uthatha inamba lapho usho ucela bakufaka egroupini mhla ngiba nespecial uzobona izinkambi ngikuhlukahlukana kwazi akukho la ngingafaka khona izinkambi zami and then emva lapho ke mase siba nespecial ufaka u250 ukwazi ukuthola into za ngoba uma ufaka u250 uyawukhunga umuthi ukuthi ukwazi ukuthi mufika kwena ukusebenzela ngoba phela nelami idlozi ladinga ukujajuliswa ngoba ngaleyo mali leyo sukukhunge ngaso yakwazi ukuthi sibahlabele ogogo namakhehla mhlawumbe inkukwana noma imbuzi noma ini ukuze nabazojabula babone ukuthi umzukulu uyasebenza mfowethu. Nina benkashana kaMenzi yaphuza umlazanga mevane nabendlondle noPhapha Ekhanda konke ke sikhuluma ngakho la sizama ukuvuselela uthando kubantu nokuzama ukubona ukuthi iqiniso lungakuphi kulento yokulashwa ngesintu njengoba baza abantu ukuthi abaningi babo sebegive uphile bathi ayikho lento ngenxa yokuthi sebeqolwe kakhulu sibaletha ke laba ayikhulumele bona bakuthi mhlawumbe khona la ushoda khona ubona ngathi udinga ulwazi oluthe xaxa ngakho ikhona inamba yamfonela umthole anytime akacashi hlale khona nje yokuyalela nesigodlo sakhe la tholakala khona njengoba besho ke na ku WhatsApp uyatholakala uyinesineke nabantu ukuthi akhulume nabo ngalokho abakudingayo okwethu ukubaletha la sikhulume nabo ngingathi ke sengihlanga naso angibuza ukuthi inyembe zikabani etholakala kanjani ngasilutho enganza kwethu nangomnikazi wezinto baluwasha ini iphenti mfethu. Okay. Njengoba ngibana nje nawe ngizibambele nje intokazi yomlungu. Tshengisa khona ukuthi induku zami ayidlali. Alright. Ngiyashaya induku mina mfethu. Ngiyashaya induku mfethu ngishaya futhi kuvele kukhanye ukuthi bha eceleni kwami. No complaint. Thank you very much for coming. Boy. Hopefully next time we're going to see you again. Of course. Okay. Thank you. Asibonga kakhulu ngenza ukuthi asiphinde sibonane ngokuzayo nisale kahle.